everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them Mzansi Soap Stories, and today sikhuluma ngomkhokha ke guys. Yo hayi kushubile ngempela ke laphana ke kumkhokha indaba inogabsile kanye ke nolwazi. Namhlanje ke uGabsile will tell him mom ukuthi ayibo yazi phela ma eqiniso ukuthi ke ngizithwele ngikhulelwe and ingane ekalwazi Mthiyane nolwazi uzotshela uma wakhe ukuthi ey yazi ma kunesimo esikanje sengikhulelise uGabsile. Uma wakhe athi lutho ingane ke khwele uGabsile akusiyona eyakho, akusiyona yakhe, abamfuni uGabsile lo amuzi kwakhona, abamfuni inhlobo thuba baba khona uzogcina ke sememezela ke bandleni asho ukuthi ke ulwazi uzoshada no Jabu le yantombazane kuyona ke abayithanda ngoba engamfuni ke uGabsile. On the other side umnguni akazi ukuthi kwenzeka ngendlela ajabule ngakhona ukuthi umntana wakhe ke uthola umfundaze ukuyofundela ukuba udokotela uzofana noMabusi. Ujabule uya injabulo ke iyachichima kuyena ke, kodwa manje ke indaba ke eyikhona akazazi ukuthi kahle hle sekunesimo ke esikanje. uMabusi guys uzothengela ke uGabsile imoto eyintshasha unyenyavu lwemoto ngoba ke embonga ukuthi ke ayike impilo yakhe iyaqhakaza manje. Usebelinde nje ama results next week aphuma nivele asibelinde ama results amatric ebese ke ayike indaba ezimnandi ke zokuthi uGabsile ke guys uyahamba uyofundela uba udokotela, kanti ke ababuzange elangeni ukuthi i-celebration yabo be short lived guys because uGabsile ke ukhulelwe. Yazi yabhlungu into bakithi, angazi ukuthi abavunyelwa phela ukuthi umuntu ke bangabe phela ekhulelwe ke ayokwenza bona udokotela ke ngoba ke phela ayibo nkosiyami kwazi kwabhlungu. So nje guys impilo kaGabsile izobe isiphithiphithi yaphithizela, abazali bayaxabana, umndeni wakaGumede uxabana nomndeni wakamthiyane. Yabona nje nasebandleni izinto ayisahambi kahle ngoba isigungu sebandla uDifa kanye ke noSifociya abasazwani kahle ngenxa ke yeyingane. Asazi ke kugcina kwenzeni, kodwa ke umama uzobe uthena uzoyilwa, akunangane yakhe yakhuliliswa yashiya kanjalo. So ke ulwazi kufanele ke amshade ke uGabsile, but ke into emnandi ukuthi ke ulwazi uyamthanda uGabsile, unlike abanye uthola ukuthi umuntu naye akamfuni kube yiphutha lilangempela. Ulwazi uyamthanda uGabsile but umndeni kalwazi awumfuni uGabsile. So guys, yeah man, that is what you can expect laphana ke kumkhokha. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.